Yakhuleka kubalandeli nabathandi bukaMkhulu Mngomezulu iNgonyama kaMsamo. Namhlanje bantwana bedlozi elikhulu nine nabuthwa nahlenga umvenqangi ngesandla sokhokho bethu amathongo. Ngizokhuluma ngesihloko esizoqwashisa ngenhloso yokuba abantu bavule amehlo, baqaphele, beqonde ubungozi bokuzihlanganisa nokuthwala. Ngiyazi-ke bantwana bedlozi elikhulu, kamuva izinto ezaziba imfihlo noma izinto ezazihlonishwa namhlanje seziphenduke into ethathwa isinoma kanjani, enedumela elexakile. Bazokhumbula kabantwana bethongo ukuthi kusadliwa ngokudala, khona izinto eziyimfihlo ezenziwa ziphelele ebumnyameni, ezingamagunundu obumnyama, ezazingabekwa bume ngoba zazingamagugu obumnyama. Uma uke waqala wathabatha isimo sesithwalo, ubokwazi ukuthi ithongo elikwembethe liyakuflathela, liyasuka kuwe. Ungezwe abantu bethi thatha lento ayinabo ubungozi. Inobungozi omningi nobesabekayo ngoba ngale nkathi uthatha lo muthi noma uthatha lesi sithwalo usefaka kuwe noma usondeza phakathi kwekhaya, idlozi liyaphuma phakathi kwekhaya. Baningi namhlanje abayizigqila zamaphupho abadayiselwa wona ngalona iqiniso. Baningi abantu abahamba baya kubelaphi ongabathakathi baba nabakhunkulu bathi sizokwenza ucebe, sizokwenza ube nemali yonke. Kwakuyiphupho elalilihlelelo kepha lalingenalo iqiniso phakathi ukuthi kuze ufinyelele kulo mcebo yiziphi izinto ozodlula kuzo, imaphi ama-sacrifice ozowenza. Namhla abantu bajikelwe yizithwalo, bajikelwe izinto abayithatha. Abanye bahamba balanda igubhu ekwakuthiwa lezi igubhu zizophakamisa inhlahla, zizophakamisa into zawo. Namhlanje lezo igubhu zicindezela leyo nhlahla kwakuthiwa zayiphakanyiswa. Namhlanje lezo igubhu zivala inhlahla phakathi kwezingane. Namhlanje lezo igubhu zivuse izilwane ezilala nabantu egcekeni. Namhlanje lezo igubhu zizibopho zobumnyama. Uze umuntu ethi hayi thatha lento ayinabungozi. Inabo ubungozi ngoba into eyakhelwe phezu kwesisekelo ongasazi ingozi leyo nto, ngoba namhla isixaka ngeke wakwazi ukuthi uyicima kanjani. Uma sithi ukuhlehla sibheka umsuka walezi igubhu bantwana bethongo, kusadliwa ngoludala lapha kwelaBengoni, ikakhulukazi lapha kwaZulu. Ukusetshenziswa kwamagona ayekhona kodwa ayengasetshenziselwa ngalendlela osekwenzeka ngayo. Lamaswele lawa ayomiswa, ayephatha njengeyigubhu zokufaka imicako, zokufaka izinto ezithize, ikakhulukazi izinsizi zayigaywa nemithi ethize ifakwe la, kunjengecontainer, kunjengesitsha sokugcina lokhu kwakufakiwe. Kanjalo namagula futhi ayenziwa
ayegcina ukudla, ayegcina amasi. Manje ukonakala kwezinto kuqale la izizwe zangapha ngenhla seziqala zifika nemikhuba yazo ekwelapheni kwendabuko. Uma ngikhuluma ngemikhuba yazo ekwelapheni kwendabuko ngikhuluma ngani? Uma sibheka kusukela kwaSoshangane okuwamazwe afana noMozambique, uwehle njalo ukhuphuke njalo ubheke le singabala koZimbabwe size siyofika koMalawi koTanzania. Ilawo mazwe afike nemikhuba eminingi engahlambulukile ekwelapheni, afike nobuciko obuningi bokuthakatha. Ngoba thina ngapha kwaZulu besikholele kwimpande ehlambulukile. Uma ufunda umlando uqaphela abantu ababebakhulu kwaZulu bebenza imangaliso zokukhunkula, banalo buhlobana bothi yonke into yabo iqhamuka ngapha ngenhla kweso. Kunabathakathi abaxakile. Uma ufunda umlando wabo, ukuthwasa kwabo abathwasanga lapha, yonke lemikhuba bayifunda ngapha emazweni angenhla, babuya nayo bazoyibhila kulelizwe. Namhlanje leyo nsila isaphila esizweni sakethu. Abantu abaningi namhlanje bazisulu zalokho ngoba mawuqaphela lesi sigubhu esikhandwayo sike kuthiwa sizokhuluma. Uma uphila nje kahle wake wawuzwaphi isihlahla sikhuluma? Kepha kusuke sekuyimimoya esithakwela nezilwane. Wena ulanda ubumnyama ukuba ukusebenzele. Namhla sekuqaka lobumnyama angeke kwakushiya ngoba wakulanda ngaphansi kwembandela ethize. Namhlanje baningi abantu abakhala isililo ngoba bazibophezela ezintweni abangazazi zinomthelela kangakanani. Kwake kwafika insizwa lapha esigodlweni kwaZulu ayithole. Mayifika lensizwa ithi mkhulu Mngomezulu benginakho konke empilweni. Manginakho konke kuthe kuhamba kwesikhathi kwashabalala. Uma kushabalala lezi zinto ngase ngiyalelwa enye insizwa yangithatha yangisa angayisho le ndawo kodwa yangisa eindaweni zangapha kwaSoshangane. Ngafika kule ndawo base bethi hayi into zakho zingabuyela esimeni. Thatha nasi isigubhu esizokwenzela sona. Lesi sigubhu uyofika uthathe ufake igazi lakho. Ulesi sigubhu uyofika uthathe la ushisela khona impepho yakini. Ufake nezinhlabathi zamathuna kini la kulela abantu bakini. Yonke into oyifisayo uyokhuluma nalesi sigubhu sikwenzele, siyoba idlozi lakho elizwa wena. Ithi lensizwa yahamba yakwenza konke. Kwahamba isikhathi zadlondlobala izinto zayo ngokukhulu ukusheshsha. Kodwa kuthe elele ngesinye isikhathi wayesesibona lesi sigubhu sinyakaza. Ma esinyakaza kwase kukhuluma into kuso. Kwase kuthiwa sekufika isikhathi la sekumele usenzele umkhosi wethu. Ithi lensizwa yabe sibuza lapha ephusheni ukuthi imuphi lo mkhosi enikhuluma ngawo. Base bethi cha sekufuna manje siqine ngegazi lelunga lalapha ekhaya. Ithi lensizwa nganginakho ukuthi mabethi qine ngegazi lalapha ekhaya kukhona ilungu elithize ngizongahlonipha nje udaba lakhe.
uthi kukhona ilungu elithize wayengaswene nalo wayelifuna owayelifisela ukuthi lingafa ngoba nalo lalimfisela ukufa. Uthi wayesethi hayi bambe ngakho uma kufanele ngenze umhlatshelo ngizonikela ngaye. Uthi ngabe sengivuma kuleli iphupho uma ngivuka ekseni uya esigubhini sakhe usifica siyachicha sichicha igazi. Uthi masichicha igazi wayesekhumbula ukuthi kwathiwani mhlaba emmisela. Uthi wayesewuthatha umese esewuhloma phezukwaso esewukhipha ehambe uhloma ebaleni. Ngalelo langa kwahlabeka indodakazi yakhe kwakuzi nyobulala wakhe. Wakhala ngebhobo wahamba. Uma eqala ephuma eyobheka ukuba ingane yakhe idliwa yini, wafica belapha baneqiniso. Kwathi hayi uzenze wena hamba uyobheka lento wayenzile. Ngokungaqondi ukuthi lento isiya backfire noma lento manje isiyamhlubuka, wabona sengathi leli lunga shuthe beliqinile noma belimcuphile. Wayithatha lento wayeseyibiyele emndenini ethi ingane yami ifile nje usubani oyibulele. Waqhubeka wahlala yasimama kakhulu lento. Kuthe makusekhambe unyaka wesibili kuya kwesithathu yaqala futhi labuya leli iphupho kwathiwa kumele usenzele umkhosi. Wayeseqala manje simkhathaza lento ukuthi mkhosi muni kanti lo engithe mangithi ngiyawenza eqaleni ngase ngilinyalelo ingane yami. Wayesephume esebuyela la ayayithathe khona lento. Uma efika kumnikazi wayo usiyayikhulumisa lento. Uma eyikhulumisa lento isiyasho ukuthi cha, ithina esayihlabela undodakazi ngoba yonke into eligazi noma eligugu kuwe iyona esifuna unikele ngakho. Kuyimanje umuntu olandela umkakho. Waqala manje wathi ngeke ngifuni mina lento. Ngikhuluma ngento ayithathe ejabula ngoba ethengiswe iphupho engabazi ubungozi bakhona. Uyaqala uzothi hawu nyanga why ungangitshenanga ukuthi lento izohamba yenze nje. Ethi nyanga ayikho phela into yamala. Angithi ukujabulele. Okwesibili okufuna ukuqonda ndoda, njengoba uthi uyayibuyisa lento uyayishiya, uma uhamba emhlabeni nawe usayoba ingxenye yalamadoda kade wamemeza la. Nawe uzoba ingxenye yalamadoda azowamemeza la. Uthi washiya lapho wabuya. Ekubuyeni kwakhe wahlupheka ngalendlela exaka ukwenza kwashabalala yonke into. Ufika kimi uthi mkhulumi ngomezulu ngizwile ngilalele amavideo akho ngifisa ungihlambulule umsamo wami. Uma ngiqala ngithi ngiyahlola ukuthi uwona muphi umsamo ngoba wena wahamba walanda into eyisigubhu. Lento mawuyilanda wayikhonza ya imitate idlozi lakho noma yaba isithixo sakho. Namhlanje ungoba usuvuna okwenzile usiyakhala. Saqala sathi siyalihlambulula ithongo lomntwana lakhe kwathola ukuthi kunzima kakhulu ngoba usevuna izinto azenzayo. Batabami abantsheni iqiniso bayanifihlela. Inabo ubungozi lento. Baningi namhlanje abasazi bebenze njani ngoba badayiselwa iphupho bengatsheniwe iqiniso nenqikithi ngale kwalo. Inobungozi lento. The day uyithatha lento idlozi lakho liyahlehla kuwe ngoba wena usuke uzakhela isithixo. Baningi namhlanje babhekene nezinkinga. Yini nabathatha lento engenabungozi. Ngakho ke ngiyaniluleka abantwana bethongo
Uma ufisa into zakho ubone ufisa ziqonde ziye phambili, thola umelaphi ozokuhlambululela umsamo wakho, akuhlambulule nawe uqobo bese funa indaba yakho. Funa indaba yokuzaleka kwakho, gcina izimfanelo zamasiko akho ukuze kuphakame inhlahla yakho, hayi ukulanda ama-shortcut ngoba egcineni lezi zinto niyakhala. Uyazi uma ngingake nje ngiqophe abantu bonke abafikayo lapha ekhaya esigodlweni sebechaza inkinga zalezithwalo, ngezimangaliso. Yikho ukuthi namhlanje abantu abasakwazi ukuhlonipha izigulo zabantu. Naye lona nje ngikhuluma nje angilivezile igama lakho kodwa ngisebenzise udaba lakhe ngoba liyathinteka kulesihloko engikhuluma ngaso. Inobungozi lento. Ayikho into okuthiwa inabungozi. Uma yaqala yachitha igazi, inobungozi. Omunye bekukhohlise bethi hayi idluju lento, ayogcina ngoju. Kuyohamba ifune umhlatshelo. Kuyohamba ifune umhlatshelo. Ayikho into okuthiwa inabungozi. Isithwalo asihlambulukile bantwana bethongo. Usengaphumelela ngale kokuthwala. Qondisa into zakho, lungisa into zakho ngendlela. Ngiyakhuleka edlozini elikhulu ngizothukuma lapha ngalesi sihloko. Inhloso enkulu kodwa bekuweluleka ukukhuza isizwe ukuthi abantu bengagijimeli ukuthanda izinto ezinkulu, bekhohle ukuthi ayikho into ekamahala, yonke into iyasetshenzelwa. Ziningi izinto zemkhokha nemimoya emibi enikhohliswa ngazo. Namhlanje uzwe kuthiwa umuntu ethi ngizokunika umuthi ukuthi kube khona inyoka ezokukhiqizela imali. Ayikho lonto. Laba ababoy bathi baneyinyoka ezibhosha imali into engekho. Kodwa leyo nyoka isuke ikhona, inyoka ikhona njengesilwane esizolutha ingqondo zabantu abazongena lapha esigodlweni. Umelaphi akuthembisa izinomhlaba ethamba o withdrawer ama savings akho, hamba uyokhipha impesheni yakho. Ukhipha isambe singaka, woza kimi no 1 million, woza kimi no 500,000 ngizokunika umcebo. Into engekho konke leyo. Into engekho konke leyo. Uma enayo into okwenza umcebo yini engathi woza kimi ngikwenzele lo mcebo, mase usutholile lo mcebo ngifuna ingxenye yami. Kodwa ngeke bafuna imali ezinkulu phambili ngoba vela yikho kuzama kudlala izamazama ngawe. Ngakho ke bantwana bedlozi elikhulu asivuke. Singabizi isulo zokudlala bezizwe. Siyathokoza.